Hey yo, greeting highs, Morenis and Monani. This is Donald MD, King of Flies Buffet. I will bring you my content videos, like different types of videos, like posting them, like. But then here we are, Buffet. Please hit that subscribe. You English, sorry, perhaps. Please hit that subscribe button, notification, and like, share, comment, Buffet, because I'll bring more videos, like different types of videos. But then they were being acted by me, Donald MD, Buffet. So please like, share if you like those videos, Buffet. So please hit that like, you know where the danger is. But then it's English, very much. It's Almaras. It's not Almaras tongue. Okay, but then we're not there, Buffet. Please like, comment, share. Yeah, show Buffet. I'll bring more videos. Tawona baby. Yini ekujabulisayo kanti? Iweed. Hayi beside iweed. Insahango. Yini enye? Itipaje. Yadlala baby izolo ngenza happy yo. Yo, hayi angibhemisa ke nami mawuqeda lapho yo. Sir, uhlala nobani endlini? Ngihlala ngiyi-1. Hayibo, bapha abazali bakho? Kadala ngabaxosha labo. Hayi bebangikhinya mina se hayi. Noma uzongibhora ngizokuxosha. He shot you. Baby. Yeah? Where are you? Oh, where are you, mom? Hello. Sengilesbian manje. Oh, yazini mfana wami? Awusathina amasimende wafa egarage lapha. Yo ngiyadlala. Baby ukuphi? Ngibhala homework. Manje lo mjito ohamba naye question bani? He shot you. Good morning class. Uzozwa kuzo ntanga uzothi good night sir. Yeah, isho ntanga isho. Hayi man uzoma ki register la ngithi good morning class. Hayi good night sir. Good night umkhulu wakhe yazo. Yo. So bakhona abalovile namhlanje. Ngithi bakhona abalovile namhlanje. Hayi sir bazoba khona kanjani balovile? Ya phendula sir bazoba khona kanjani balovile? Okay ngiyabekha abalovile today. Uyabona siyabekho kodwa usabuza. Ebafethu, what if amakaka mnandi? Just nje sididwa ile smell lesi. Hayi sis man Don. Sis. Tabel. Dala vele ngibona ukuthi ufuna ukwadla lamakaka sis. Gogo like ngenza TikTok. Hayi sis Don. Gogo bengengwa Hayi phela. sis man hayi. Yo sozwadlile. Oza Augusta sasa bazophephuka ke. Mina ngeke ntanga. Musona usilenda ndoda. Ngondile kodwa ngeke ngiphephuke mina ntanga strong mina ntanga. Strong wena. Ya ngistrong mina. Strong wena. Yedwa ntanga mina ngizocela ntwana. Musona ndoda too strong wena. Ya ngiphisa inkwe ntanga uzobona ukuthi mangiceda ukudlala ntanga ngeke saphephuke ntanga. Angeke. Ya just ukuthi ngilambile. Okay tata. Thanks ntwana. Ngifufuthi. Ya. Yedwa ntanga mina ngizocela ntwana. Wena ngifufutha. Ngiyabanga ngifufutha ntwana. Ngibona ntwana into izonzana ntwana. Yabona senzana. Baby. Wayabogela abahle baqhoma so. Hayi sonke. Ngithe abahle. Why vele baqhoma so? God bless my food before I eat. Amen. Amen. Oh, yadliwa la. Yeah. Lesimnandi ngakhona ntanga isinkosi sakho man. Usithenge phi? Sithenge shop. The way simnandi ngakhona ndoda ngathi usithenge shop ndoda. Hayi. He shot you. Uyu makoti lo. Yebo gogo. Wazi wamuhle makoti. Ayi ngiyabonga gogo. Mara kokubonile izandla zifana nobuso. Hayi Sizojika izinto. Uthini Donna? Hayi ngithi love is not about feelings. It's about ini ke? It's about indlela ozizwa ngayo. He shot you.
Ma? Uyisaphi i-TV yami? Eish. Uyisaphi i-TV yami Don? Eish mama bengithi ngiyosenda i-House of Zwide lapha Khabo Pete. Ngizosala ngisenda ne-The Queen ngoba vele ngiyazi uyayithanda. Ngiye-TV Don. Ayidona ntanga. Yini into oke waye ngayo esikolweni ngemistake ntanga? Yo mina ntwana ngaya ngifaka i-under ebhekini ntwana ngemistake ntanga. Wena yo mina ntwana ngaya nge-TV ntwana. Eish bengijahile ntwana. Bekuyiplasma noma bekuyisigubhu ntanga? Bekuyiplasma ntwana. Bekuyimistake. Da bengijahile ntwana ngathatha kuphela ntwana. Bengicabanga ukuthi ngithatha i-calculator kanti ngithatha i-plasma ntanga. Mangithi clips esikolweni ntwana ngithi ngikhipha i-calculator ebhekini waphuma i-plasma ntanga. I-calculator plan kanje bese i-plasma. He shot you. Yo ntanga waphuma i-TV. Hayi ntwana unamanga ntanga ke ntanga hayi. Ngitshela ntwana waphuma i-TV. Imalini Don? I-Don. I-20 rand. Oh angicela ungiphe yona. Okay thatha. Oh ngiyabonga. Hayi bo phela imali phela. Hayi bo ngithe ngicela ungiphi i-Don wangipha. Zangathi ngicela ungithengisele i-Don. So bathi icela uzophiwa. Nami ngicelile wangipha. He shot you. Mina madoda ngijula nomahlakala mina madoda. Hawu namanga wena Dona ntwana. Ngiserious. Hayi uyaclaim Dona. Oh ntwana ngisi. Nange yomahlakala. Yena ngwenzeni? Nangimahlakala ke qhubeka. Oh no ngiyambona sokwenzeni. Uthe ujola naye ndoda. Oh so wena Dona uthi mina ngijola nawe wena. Hayi mina madoda angishongo kanjalo madoda hayi ngangisuke nabona ke madoda. Hayi banamanga la bahlala emlonyoni. Namsinthi ngine-crush kuwe. Yeah, serious. Sekayakhala manje yambona. Nina majita bengidlala mina ngikhalisi mina. Ayidona ntwana. Ugelwa kuyakuthanda ntwana. Yeah, why? Why lele nga my friend. Umbone kuphi? Ngimbone ekseni aphethe impuphu amaqanda. Yo, ezintwana. Cela ungatshela abantu ke ntwana. Khipha amalobolo if awufuni ngitshela abantu. Kanjani? Angithi mama khipha amalobolo bakhokha imvula mlomo. Ya. Wena uzokhokha imvala mlomo kimi. Imvala mlomo. He shot you. Uzothi hamba mlomo after.